ngumveli nqangi ngizovula umqondo wami ngivula amehlo ami ngikhombisa ukuhlakanipha kwami ngimbize mihla namalanga ngimncenga ubusuku nemini ukuba vula umqondo wami angiphe ukuhlakanipha kwakhe phela uyabona ukuhamba kwami nokwenza kwami ingakho ngizobala izibusiso zami kunokuba ngibala izono zami ngizovula umqondo wami ngivula amehlo ami ngiqaphele ukuhamba kwami naye ngimbize mihla namalanga ukuba ngiphe ukuhlakanipha kwakhe ngingalibala yini ukuvula izindlebe zami ngizwe ngobukhulu bakhe nangodumo lwakhe angithunga umveli nqangi ingakho ngimbiza mihla namalanga ngimncenga ukuba ngangilibali kepha qhubeka abuka ukuhamba kwami nokwenza kwami Nginibingelele babukeli bethu bakwaDukuza TV. Ngithemba ukuthi wonke umbukeli wethu uyaphila. Nikhuluma noPhumlani wakamhlongo. Siseyintabeni la zase Darenkop emdlebeni othukela. Size ngodaba lomfowethu lo owayinenkinga yesitifiketi sengane okhule nengane yakhe inosuku oluyi1 yaze yahlanganisa iminyaka emine ingenaso isitifiketi. Ke babukeli bethu sesibe nenhlanhla enkulu ngoba umfowethu since kade esegoli sesibe nenhlanhla ukuthi ke izolo uthe wehla engathi ukhona naye ngaphakathi so wesikhulume naye since besithi size kuma wakhe naye umfowethu ukhona ngathi wehle izolo. Sibonge kakhulu babukela ukuthi ngaphambi kwesingene ngaphakathi sikhulume nabo. Ngicela ukunikhumbuza ukuthi ukukhula kwethu konke kudependele kunina. Besicela nje ukuthi uma uqala uthi subscribe uthi like emva kwalokho masubukele base uyakhomenta ngoba ama comment wenu iwona asikhulisayo kukho konke esikwenzayo. La esingenzi khona kahle siyozwa ngani ukuthi kuphi la singenza khona kahle nala ekufanele senza kahle khona sithi kunyusa amasokisi sizwe ngani babukeli bethu ngoba konke okwenu kuwo kwethu. Sibonge kakhulu. Sesithe sangena ngaphakathi ke kumfowethu owayegcina esibhalelile wafika e-studio sethu ezokhala ngoma wengane owayengafuni ukwenza isitifiketi sengane. Namhlanje ke besizonethulela imphumelo yohambo osesilihambile lonke mayelana neimfuno noma idinga nqangi izikomfowethu nengane. Sibonge nje babukeli bethu sesodlulisela kuyena ke umfowethu abingelele mayise esilandisa udaba lonke. Ngibingelele babukeli bekwaDukuza TV. Uthokozani lokhulumayo lo wayikhona kwi-episode lesekuqaleni sesayenza ngizoveza mhlambe usize engangibhekene nalo nomntwana ngenxa kama wengane oyengayenzelanga ingane isitifiketi. So namhlanje ngizonethulela ukuthi sesambe saze safika kunalolu daba kodwa before ngiqale nje nginethulele ngizocela ukubonga abantu abathile noma amagama sengiwalibele kodwa nje bonke abantu ababene support kumntwana bemfakela imali bethi ngimthengele impahla nabanye bemfakela imali ukuthi angiqhubeke ngikwazi ukuthi ngihambe lendlela le yokuya eHome Affairs. Cha ngibonga nje kakhulu bese kuba khona umama laphana waseZimbabwe onesaluni owathembisa ukuthi uzoluka umntwana. Ngibonge futhi kakhulu nakuyena futhi nje kuningi ngakubala ngaqedi mangikhumbula nje khona umama uSam Mpofu wasegoli ongisize kakhulu wasiza kakhulu even ingane. So nje ngiyabonga kakhulu ngibonge nakugogo Rapelang wasegoli mawuthi angiqame nje amango uRapelang into kanjalo bese kuzoba nomunye futhi wase UK igama angilazi kodwa ugogo uyazazi ngihleli ngikhuluma naye wase UK lo gogo loyo. Ngibale bonke nje abantu aba-commenta laphana kwi-episode bekhombisa ukuzwelana nami. Cha lukhulu uthando analibonisa ngiyabonga nje kakhulu. Okay ke siliqaleke lolu daba lolu khona akuzange kube lula kodwa kukhona konke ngibonga obhuti laba abangisiza bakwiDukuza TV ngoba ukube bengisibona angazi ukuthi ngabe kanjani angazi ukuthi mhlambe ngabe sesihambe safikaphi kodwa ke okuningi ibona abazokuchaza ngokuthi bathi bekhuluma noma wengane baphendulana bafikisana kuphi. Engikubonga kakhulu nje lokho ukuthi akuzange kuphele isikhathi esingakanani bekhulumile naye kwase kuphuma usuku lo ukuthi ake sambeni siHome Affairs. Well ke sahamba sayiHome Affairs nayo mawemntwana siyokwenza isitifiketi nakhona
asithanga sifika nje kwabe kwenzeka ngendlela mhlambe sasicabanga ukuthi kuzokwenzeka ngayo ngoba kwakunezinto ezazumdanti ezayifunakala ezilanda emakliniki. So usuku lokuqala siya eHome Affairs usuku nje ngathi mhlambe lathanda ukuthi lusixake ngoba kwafunakala incwadi le yase clinic etholakala umuntu mayiqeda ukuteta. Kwasho ukuthi lesinayo lana ididisekile idate yasilimaza ke lonto leyo kaphoqa ukuthi okay asibuyele emuva siphinde sibuye nini ngakusasa. Masibuya ke ngakusasa sibuya nencwadi esi right. Well ke kulolo suku lolwesibili sesibuya kwaba ukuthi ke siyakwenza konke okufanele ukuthi sikwenze njengabazali abasuke bezobhalisela ingane isitifiketi. Sakwenza nje base bethi masibuye sibuye ngolwesithathu sibuyele interview lesuke emayilana nokuthi kungani ingane ihlale isikhathi esingaka ingenaso isitifiketi. Selike sathi masiphuma kuyo ke interview base besho ukuthi basinikeza idate ukuthi akube khona yedwa obuyayo ukuzolanda isitifiketi ngalolu suku. Well ke kwaba usuku nje lolo engezwe ngazi ukuthi kunomuntu olosuka emahlombe kimi. Sikhuluma nje umntwana lona sekanasi isitifiketi naso akuyona into ekude kakhulu nasi isitifiketi somntwana. So konke lokhu kungamandla nje ewadukuza TV. Kungamandla ekwadukuza TV. Ngakho nje ngicela nje ukudlulisa okukhulu kubonga ukuthi cha sisizakele kakhulu sisizwe ekwadukuza TV umntwana sekanasi isitifiketi. Then angibange ngisapholisa amaseko ke ngakusasa ngahamba ngombhalisa umntwana ngoba ngangisabanjwe isitifiketi ngambhalisa esikoleni next year nje uyoqala naye njengezinye ingane ukuya esikoleni. All thanks to ekwadukuza TV. Babukeli bethu bakwadukuza TV sibongela nje umfowethu kakhulu. Umfowethu sicela nje ukubonga kakhulu siyayibona nenjabulo ibhaliwe ekusweni nanomzukulu nje siyambona laphana uyahleka. Nathi singabakadukuza TV siyajabula siyabonga nje ukuthi konke sikwenzile imphumela iyabonakala and imphumela iyajabulisa okuyintokozo nakuthina. Babukeli bethu ngiyazi nje isitifiketi phambi kwami ngisiphethe la sibhaliwe ukuthi siphume mhla ka1 enyangeni ka10 2025. Sibonga nje kakhulu mfowethu sibonga. Babukeli bethu umsebenzi wokulungisa isitifiketi akubanga lula. Umfowethu njengoba wachaza ukuthi uma wengane wayengakudingi ukulungisa isitifiketi sengane belu singofakazi sizizwele silwile naye akubanga kuze kube lula ngoba size safaka ngisho amaphoyisa ngoba makungelula kudinga amaphoyisa siyawafaka entweni abeseyenza ngoba ebisidinga isandla esithe uqina. Kodwa ke ekugcineni wagcina evumelene nathi kodwa akuzange kube lula. Lokho ngithi angikucacise babukeli bethu ngoba even sesiqala nje sesihamba ke manje imigudu yonke yokuhamba iHome Affairs imali wayekhala ukuthi imali akanayo ekhala ukuthi emsebenzini bazomnqabela uyasebenza. Sacela ke ukuthi asinikeze inamba kamqashi wakhe noma ngenze ngumbize ke umqashi wakhe ngokwe safety ke engicabanga ukuthi niyazi babukeli bethu. Sakhuluma naye ke wakumuntu wesifazane owasendiya. Sakhuluma naye kahle wasithatha nje kahle samchazela istory ukuthi usisi kunodaba esidinga ukuthi lilungise olumayelana nomndeni. Wabuza ke into ayibuzayo nje ukuthi izinsuku izoba ngaki. Sacela nje ukuthi mhlambe ngeke ziyeqe ngaphezulu kweinsuku ezimbili. Nhlanhla leyo uNkulunkulu omkhulu basebenzisa izinsuku nje zambili kuphela. Usisi ke wabuyela emsebenzini. Sibonge nje nakubaqashi ukuthi bakwazi ukuthi besilalele uma sikhala sibika udaba lomsebenzi simcela. Usisi ke bahamba bagcina basilungisa ke isitifiketi nomfowethu. Sikubonge nje lokho noma ke inkinga zaziningi babukeli bethu ngoba wayikhala ngemali. Mayikhala ngemali ke thina njengoba kuyithina esifisa ukulungisa udaba kwaphoqa ukuthi singene emaphaketheni ethu konke esakwenzayo sakwenza eqaleni kuze kophela sasibatatamisa ngemali ukuthi baqhubeke phambili since wayekhale ngakho ngoba kwakungekho la esifisa khona ukuthi kube nendlela eyigcaba lokubambelela ekuthenini agcine engasenzi. Ingakho nje sayinikela ekuthenini sikhiphe nathi okungodana liya ukuthi akwazi ukuthi naye agibele baphinde bathole nokuthi baphuze amanzi labaya khona. Sibonge nje kakhulu nakuNkulunkulu ukuthi ke akwazi ukuthi usincedisa nakunina ababukeli bethu ngoba ngaphandle kwenu bekungeke kwenzeke. Isupport yenu nje esiyidingayo babukeli bethu. Bengizocela ke ukuthi ke
njengoba sesichazile kumfowethu ngiphinde ngidlulisele kuyena ngoba istory side useze wathola ngisho indlela aseke wahamba wayeGoli njengoba sesike sachaza sizwele kuyena ke ngomlomo wakhe ukuthi ke ohambeni laseGoli uhambe kanjani kumi kanjani babukeli bethu ngizocela nje ukudlulisela kuyena umfowethu aqhubeke nodaba lethu sibonge babukeli. Ngiphinde futhi ngidlulisa okukhulu ukubonga babukeli ngibonge nje kakhulu Nkosi yami ngoba izinto engangikhale ngazo lana zimbili kokuyindaba yesitifiketi of which seyilungile indaba yakhona ngase ngikhala nangomsebenzi futhi uNkulunkulu wase ekuphendula nakho lokho wakuphendula uNkulunkulu Nkosi yami because ngathola icall from eGoli kumama umama Puthini wakashiza isibongo umama loyo so wangifonela angitshela ukuthi kade engizamele labo ukuthi angithole umsebenzi well ke umsebenzi nguthola kwezinye zezitolo engikwazi ukuthi ngisisho igama lakhona so umsebenzi ngingasho ngithi ngiwutholile umsebenzi ngizoqala nje kungekudala noma idate eqondile engakayitholi kodwa nje ngizoqala ngekudala so ngidlulisa nje okukhulu ukubonga kumama Puthini ebambisene nomama uNili wasejuzini Nkosi yami ngazi ngimkhohle kanjani nje umahlo yankosi yami umama uNili wasejuzini ngibonge nje kakhulu well ke ukufika kwami eGoli ngingasho ngithi yonke into nje yayi right kwakumnandi nje futhi angifuni uqamba manga kumnandi because ngangiqala ngisho kuyeGoli ngithi ayibolo nto le so umama Puthini lapha Nkosi yami ongelikhama kamnandi wangihlangabeza nje Foslorus wangihlangabeza sahamba sayikhaya ngafikele ekhaya kwakhe umama nje ophilayo wangithathisa okwengane yakhe ngimthathisa okwama saphila nje okamnandi kwazoba ukuthi ke ngo Friday ngiyabuya ngoba namhlanje kuyisabatha ngibuye izolo. Babukeli bethu sesizwile udaba likamfowethu uhamba wakhe eGoli bese socela nje nathi ukubonga singaba kwaDukuza TV sibonge nje kakhulu umama lapha uPhuthini owakashezi ohlala laphana eFosrolas angazi mangibiza kahle libabukeli lingixolele sibonga kakhulu mama wami lapho siyazi ukuthi ke nawe uyasibukela la ukhona uNkulunkulu akubusise okwenzile kumfowethu uphinde ukwenze nakwabanye uyayisho indlela omphathe ngayo babukeli bethu ke la ngizothi nje uyithi nje qaphu indaba kancane kamfowethu ukuhamba kwaseGoli kwathi ke sesiqedile ukukhipha i-episode leyokuqala umfowethu ayikhale ngayo ngomsebenzi wakhala ngesitifiketi kwathi emva kweinsukwana umfowethu eseqedile ngokulungisa isitifiketi kwaba necall ayitholayo yaya kuye kumama lo esimbongayo njengamanje kuthiwa umama Puthini umashezi wathi ke kunomsebenzi amtholela wona eGoli ukuthi uzocela ukuthi akaze khona okweyinsukwana eduzane asondezele ukuze bambone afike nazo zonke izinto zakhe okuyinto ke umfowethu owayenzayo ke wahamba waya eGoli wafika wahlala khona izinsukwana basasiloko sixhumana nje naye sizwe ukuthi khamba kanjani washo ukuthi ake ugcine eyileke kwesinye sezitolo ezinkulu esizaziyo esikhona nje eSouth Africa yonke esingeke sikwazi ukubiza igama ngenxa yezathu ezithile wafika wakhuluma ke nomqashi noma umphathi owakuyena owayezomqasha emsebenzini washo ke ukuthi uguaranteed umsebenzi ukhona usewutholile ngeke uqale uDisemba engawuqalile umsebenzi uyomthinta since ngawo December uzoqala umsebenzi kuyobe sekuwumsebenzi kawaya yilokho ke impendulo asibuyele nayo sibonge nje kakhulu nani babukeli bethu ngekweni kwenzile ngoba konke lokhu kwenzeke ngamandla enu thina sibezithunywa nathumela thina saphinde sabuyisela back imessage kunina nina nasenenza lokhu uNkulunkulu anithumele khona ukuthi nikwenze kubantu bakhe sibonga nje kakhulu babukeli bethu bakwaDukuza TV niqhubeke njalo nokwenza lokhu enikwenze kumfowethu ujabule Oba isifiso sethu kwakuthi sithole umama since esesenzile isitifiketi sizama ukuthi azokhuluma naye umfowethu mhlambe ayibonele nengane yakhe noma aphinde akhulume nomama noma ugogo wengane okuyena okhulisa ingane mhlambe adlulisa amazwi okubonga aphinde axolise entweni ayikhulumayo noma akhulume phambi kwababukeli bethu azixolisele achaze neside lakhe le story ukuthi isiphi isizathu ngoba ngiyacabanga ukuthi ababukeli bethu bekufisa ukwazi lokuthi isizathu esenza ukuthi ashiye ingane esikhathini esingaka isona siphi kodwa ke ngicabanga ukuthi babukeli bethu
kuyo yonke imizamo esizamile ngoba ngeke ngize ngikuhlonise lokhu ngeke ngize ngikufihle ababukeli bethu sizamile kaningi size samnikeza nezinsukwana ukuthi acabanga ukuthi uzokwenza yini lokho ngoba bengicabanga ukuthi kubalulekile kakhulu ukugeza igama lakhe ngoba kunamagamanyana nje angathi aphumayo ukuthi kuqanjelwa amanga so besifisa ukuthi kube nesite la zoyikhulumela khona kulamanga akhulunywayo babukeli bethu ke bakwaDukuza TV ngihleli ke eduze kwentombi endala la ugogo kamzukulu wethu lo wesitifiketi esize ngaye sithi ke nje naye ke sikhulume naye abeke nje amazwi okubonga nanokuthi nje sizwe nje ukuthi ukhulise kanjani umntwana iziphi ingqinamba abhekane nazo bese ocela nje ukudlulisela kuyena abingelela ababukeli mase ke asichazele nje ukuthi umkhulise kanjani umntwana mawami ngiyakubingelela cela ubingelele nje ababukeli bethu mase nje ubeka nje amafushane ngendlela ozizwa ngayo into esiyenzekile ukuthi nje mhlawumbe niphile kanjani nikhula nomntwana ingqinamba nje obhekane nazo ngibonga kakhulu mawami. Ngibingelele ubabukeli ngibonge ngimbingelele nabakwaDukuza TV obhodi laba abathe basiza umntwana wami Thokozani. Ngibonge nje nabamsupportile becomment abenza konke bemxhasa ndlela thile noSisiphuthini ngomsebenzi usehambe wobuye eGoli. Ngithi ngikubonge lokho kuqala ngingakachazi ngomzukulu wami ukuthi sikhulisane kanjani njengoba esemngaka. Okusho ukuthi ke ukufika kaSibani la ekhaya wafika nge6 ntambama kwakuyisonto kuDisemba ngicansi 2020 mangaqamba manga efika wathi ubaba wakhe ngayizolo ebusuku ngabo 10 engqonqozela la wathi nangu ingane akayifuni akeze azoyilanda. Angikhuluma ngazinto eziningi ngoba vele bengingazilutho ngangena la endlini ngakhipha 100 rand ngamnika sasisebenza nangamasonto lapha engangisebenza khona okusho ukuthi ke ngavuka ekseni wathi uzogibela imoto eMandeni wagibela ngabuya kuqala futhi engakabuyi ngalinda ke wabuya ke nengane ke eyiphethe nje ingane encane wangena nayo ngayamukela. Okwangizwisa ubhlungu kakhulu ke ukubona ukuthi ngempela uma wengane ukuthi ingane wayengayifuni angisho ukuthi wayengayifuni indlela engabona ngayo enganeni ukuthi shuthi ngempela ubengayifuni ngoba inkaba yengane ngayinqumela mina angazi lutho ngenkaba angazi lutho nje makuza etetweni kwengane ngayinqumela inkaba yengane ngathumela izingane zami la ekhaya ukuthi angicela ziyongithengela irazor la isitolo esiseduze la endaweni esihlala kuyona ngayinqumela inkaba yengane ngayigeza kwabanzima kakhulu angifuni uqamba manga kwabanzima nje kwangikhuba ngabe ngathi emoyeni wami hayi ngiyabonga ngoba uthe akayilande kunokuba sizwe kuthiwa wayilahla ngoba ibizoshona since eyilandile ubusuku bonke ayizange izincele lutho isilele la ekhaya ngoba sasingenalutho sasingenabisi sasingenalutho ngayincelisa nje amanzi anoshukela ngavuka ekseni emva kokuthi ngiyikwenzile lokho ukuthi ngiyinqumele mina inkaba ngiyigeze ngayishintsha ngayigqokise ezami impahla zala endlini ngoba bengisanda phumalwa ingane nje ekuthenini incele igqoke kunempahla ebengiyibekile ngayigqokisa zona ngalala nayo ayingihluphanga ngifuna uqamba manga kuphela ngangidabuka ukuthi alukho ubisi ezolincela ngoba nginayo ingane encelayo yancela amanzi afudumela noshukela nosawoti ngavuka ekseni ngalova emsebenzini ngalova ngayihambisa eclinic. Mangifike eclinic bathe eclinic angeke bakwazi ukuthi bangenzele ikhadi lengane ngoba ngiyena uma wengane kufuneka uma wengane wachaza nje unesi ngendlela eyayiright nami futhi ngabona uqinisile bangenzela nje ikhadi elincane nje lokuthi ngifikile nengane bayigoma kwaphela kanjalo kwathiwa ke funeka kubuye uma wengane kube uyena ozokwazi ayenzele ikhadi ngenhlahla ke ku6 days wathi mewisa inkaba uSibani ngempela uma wengane wafika ku6 days iphindela eclinic ku6 days ingane iwayenzela ke ikhadi angazi ke wathethiswa ndlelani kodwa ngiyazi ukuthi bamthethisa vele eclinic ngesenzo sakhe bayenzela ke ingane yabuya wazoyishiya ke la ekhaya ngangihamba naye ngangikhona ngalelo la ngeclinic. Okusho ukuthi ke esehambile ke wenzelwa ikhadi eclinic sabuya angisakhumbuli noma walala Nkosi yami la ekhaya kusho ukuthi ke wase yahamba ke buyela kubo ke wayisafunda ke ngaleso sikhathi ngicabanga ukuthi wahamba isikhathi esithe ukuba sijanyana cansi wabuya isila ko 4-5 months ingane ngihleli nawo la ekhaya hayi ukuthi sihleli nje thina siyekelele
siyakhuluma naye siyamzama emafonini ukuthi akeze phela list ingane ayibone noma kanye enyangeni. Ngiphinde ngikhulume naye ngithi mina ukuthi ingane ihleli la ekhaya wathi wena uyifuni lelo nje igama ngeke ngilifihle ngizoligcizelela ukuthi wakukhipha ngomlomo wakhe ukuthi ingane akayifuni. Kodwa bengithi mangikhuluma naye ngisho ngithi ukuthi wena wathi ingane awuyifuni sihleli nayo thina la ekhaya lokho akusho ukuthi thina siyakuphuca ingane siyinikwe zowena sizohlala nayo uma ufuna ukuzoyibona woza uzoyibona uma sekuthi yithathe kodwa engikwaziyo ngoba isikhulele izohamba ifuna ukubuya ize la ahleke. Benginganayo inkinga yokuthi uma efuna ukuza azoyibona ingane akeze ngoba bekungiphatha kabi ukuthi izokhula ayimazi uma wayingane. Kwaba ngathi uyakuzwa ke lokho sho ukuthi ke wafika ke njoba ngisho ngithi ngicane siyayila ko 4-5 months wafika akalalanga ke ngalelo langa lelo wathi uyaphesheya ngazi kuphi ngapha ngakubo wahamba ke ngathi mina sibanibani ingane ufuna kuyoyilungisela into zayo kusasa lengane izodinga ukuthi nayo ihambe esikoleni angeke sikwazi ukuthi sihlale nengane ekhaya inganazi izinto zayo hamba uyoyenzela ngisho ukuthi ozoyithatha ngoba vele awufuni ukuhlala nayo woza uyenzele uphinde ubuyise uzoyishiya la ekhaya njengoba sihlala nayo la ekhaya asinayo inkinga yokuhlala nayo ingane kodwa ngicela ukuthi umenzele isitifiketi ezokwazi ukuthi naye simvulela iminyango ethile nethile azabe mdala ngoba uma enganasi isitifiketi uyafana nongekho ekhona akeze kuba nakusasa mina njengogogo wakhe akukho engizomsiza ngakho isitifiketi enganaso engimsiza ngakho ukuthi adle eswini ageze agqoke kwaze kwafika ke la ekuthenini ke uyanyamalala ke sideke isikhathi ke loke xhunywa ke kuze kufike nala ekuthenini akayolandwa wahamba thoza nofika emandeni wabuye ngamphethe ethi akamlande wagcina bengahlangananga engichaza ukuthi ke sahlala ke nengane ke kwaze kwafika la uThokozani athi hayi uzoke azama usizo olunye manje olungaphezulu kwalo lebelizama waxhumana ke nobhuti ke bakwaDukuza TV okuyibona ke namhlanje engihleli nabo la ekhaya abakwazile ukuthi begcine besiza ukuze usibani sithi noma sikhuluma simbheka njengoba ngimbheka nje umnaksi wami esiphethe isitifiketi sakhe lokho kungijabulisayo ngoba ihlakaniphile lengane nginengane mina na 6 years efundayo ifunda ugrade 1 izinto ayifundayo since ecrash leyo ngane yami enginayo lo uzazi zonke lezo zinto lezo ngabona ukuthi hayi lengane khona la izolimala khona uma ngabe isitifiketi igcina ingasitholanga njengamanje ngiyajabula ngendlela engachazeki ngijabula nje ngendlela engachazeki ukuthi naye usekhona njengabo bonke abantu abakhona emhlabeni isitifiketi unaso naye uzokwazi ukuthi ahambe aye esikoleni ngangiye ngibuke ukuthi kahle le ntombazane lena angazi ngizothini angazi ngingambeka ngithini engakusho nje kuye ngathi awunalo uvalo uwena omthwale 9 months ukwasikwa wena kodwa wanesibindi sokuthi ulale nengane ingagezile ingasikwanga ngisho inkabo okukhomba ngempela ukuthi ubungenandaba nayo ingane wathi umuntu wesilisa akazoyithatha ingane unesibindi singakanani sokuthi ungathatha i-unborn ezelwe izolo namhlanje uyayidedela uthi ayihambe iye kubo kwamfana awazi nakubo kwamfana ukuthi kunjani izofika ihlale kanjani kwakukuncane kungangesandla yonke iphathi le yokuba umuntu wesifazane kungekho lutho konke kungaphandle into engizwisa ubhlungu ngaze ngathi usitoko nje akulona igama lakhe la ngempela lelo kungoba into engangiyibuka ukuthi izinqa zikho akukho lutho yinto nje yonke into ingaphandle kwaya ngokuya kubumbana ngithenga amaphampasi ngithenga ubisi ngaqala phansi ngawuneni ngawumzanyana nganengane encane ngathenga ubisi ngathenga amaphampasi sithenga ngisho izinto zokugqoka into yokugcoba yonke into njengoba engaka usibani imina ebekwenza lokho ubaba wakhe ke walithola nayo itohwana salekelelana ke kodwa abafana ke niyabazi ke nani ukuthi abagcili njengomuntu esifazane salekelelana kwaze kwazofika la engimbone khona ukuthi engqondweni yakhe nayo uThokozani ukuthi sekuyasa ngokunye manje uyakhula la sukume khona phansi wazosilethela naba abantu abasizile lokho ngeke ngikufihle ngoba uyena obenalo mqondo lo ukuthi akakasukume ahamba alufuna usizo ngoba mina la engikhona njengamanje ngitohozela ukuthi silale sidlile
bengingeke ngikwazi ukuthi ngihambe ngiyolufuna usizo oluzosisiza nengane, kodwa khona bengithanda nami ukuthi asizakala. Kodwa ekugcineni ngibonga ukuthi sesikwazile ukuthi sigcine sisizakele, sasithola isitifiketi kobhuti abasizile bakwaDukuza. Ibona namhlanje njengoba ngihleli la engimi isibindi ngabo, engicabanga ukuthi noThozani la njobe ehleli uhleli isibindi ngabo, nengane iyoxoxa umlando ngelinye ilanga ukuthi hayi ngake ngayihamba indima ende kangaka. Sihlalile noSibana ayikho into eyinkinga, kumnandi nje njengeingane zonke, uyayikhuzela ngoba vele ke izingane ziyakhuzwa, kodwa nje ayikho into wrong. Phela into engiyibona iwrong uyuma wayingane ukuthi kungani engakuthanda ukuhlala nengane kweyakhe kodwa ingane eyizala ingane. Bengafisa ukuthi aliveze iside lakhe, asho ukuthi imapha manga waqanjelwayo, asho ukuthi yena akashongweni kubaba wengane ukuthi akayifuni akeze ubaba wengane azoyilanda. Uma kuukuthi uqanjelwa amanga uqonda ukuthi wayiphucwa yini ingane, wayekwazi ngani ubaba wengane emandeni ngoba bayalelana ukuthi akafiki uzohlangana naye kulo ndawo engayazi abahlangana nayo kuye. Wathatha ingane weza nayo la ekhaya. La ekhaya ubefika ubengakhombisa ukuthi uqanjelwa amanga ngokuthi ingane wathi akayifuni ize la ekhaya. Ngayamukela ke ingane kuba ngangazi ukuthi kanti uqanjelwa amanga, sho ukuthi nami kwafanele ngingayamukeli ke ingane ngokuthi ke ngumama nginezinseka kwazwela. Ngayamukela ke ingane sahlala nayo. Ufakazi wami yena, uyena ongangifakazela ukuthi ngathi kuye mefuna ukuzobona ingane akeze azoyibona, uma efuna ukuyithatha imvakashele akeze ayithathe imvakashele, kodwa ngoba isijwayele kuhlala la ekhaya vele izofuna ukubuya vele. Yiloko nje ebengicela ukuthi ngicacise. Ngiyabonga babukeli bethu, ngizocela nje ukuthi ngibonge umama. Siyabonga nje kakhulu mama ukuthi ukhulume konke okuyingonyuluka ugeqa amagula. Siyabonga nje kakhulu babukeli bethu. Hayi umama ukhulumile wageqile amagula, nokunye umfowethu wayengakucacisanga ngendlela, kodwa umama usecacise kwavela isithombe njengoba sinjalo. Ibhlungu indaba, ngiyaqala ukuzwa ukuthi umuntu athi ingane akayifuni noma isikhona aqhubeke ekhombise khona ungayifuni. Kodwa ke babukeli bethu, okuzokwenza izinto zibe lula ngoba usisi sike samzama nje kakhudlwana impela zama ukuthi sibe naye la sizobona umama ayixolisele noma ayikhulumele noma ayibikele udaba lakhe, njengoba eshila umama ukuthi la athi uqanjela khona amanga uzayiphendulele. Besizofisa ukuthi simfonele, sizoke sizama nje ukuthi simfonele njengamanje babukeli bethu, nizwele nani ukuthi ke ngoba ethi akafisa ukuza, akathanda ukuza ngala, kodwa singamane simfonele okungenani. Ake sizame nje ukuthi simfonele ke babukeli bethu nani nizwele ukuthi ke uthini usisi. Siyabonga nje kakhulu sisazama ukumfonela. Siyazama njalo babukeli, sisazama. Okay, la ikhathi ucingo sizoqhubeka phinde sizame futhi babukele, ngoba ke namhlanje umama uyazi ukuthi besize la ekhaya samcela and uyazi ukuthi sizomfonela. Sizwe ukuthi uzolibamba yini ngoba inamba uyayazi and ucingo ubelilindele. Njengoba sidlula nje liyakhala. Awuyazi ukhala ugcwele abahlathi. Gcwala abahlathi. Kuzaveza iside lakhe lelamanga. That's imphinde number 5. Pick up the phone, pick up the phone. Kodwa ke futhi ke lokhu kuzofakazela amazwi akho mawami. Isiceviso usishayile isitembu sokuthi lokho akushoyo she really meant it.
Babukeli bethu siyayizwela ke ukuthi siyazama ukufona size senza ama call awu5 usisi akalibambi ucingo okuwukuthi nje singayihlonisi silibeke nje straight licaca ukuthi kushuthi ukwenze ngenhloso ngoba bengikhulumile mina naye mathupha ekseni njengoba ukuthi ugcine nje ethi ngeke aze akwazi ukuthi azokhuluma noma ayixolisele kodwa uma sifuna ukukhuluma naye singamane simfonele kushuthi ke uthathe isinqumo babukeli ngeke ngize ngihlonise lokho ngoba bengikhulumile naye mina mathupha kushuthi uthathe isinqumo sokuthi angayibambi call agcine ngakhulumanga nathi kushuthi izinkulumo zonke lezi kade ikhulunywa umama nesizwayo uyayifakazela kodwa thina siwenzile umsebenzi wethu babukeli bethu nani nibonile siqale nendaba eqaleni konke ubhuti abekufuna saye safika nakho egcineni ngoba okubalekile into ebeyizele umfowethu ebezocela usizo layo yonke igcine ilunge ngendlela okuyiyona ngicabanga ukuthi ke mhlambe sesiyombona ke ubhuti nabakwazi ukum-inboxa abasafisa ukuthi beqhubeke bezwe impilo yakhe ecaleni ngicabanga ukuthi ingcukaca zakhe noma izinombolo zakhe sizoba nazo ukuze bekwazi bam-inbox bakhulume naye ecaleni nje ukwazi nangempilo yengane namhlambe abafuna ukungenelela ngolunye uhlobo losizo ngoba samukela lonke uhlobo losizo babukeli bethu sibonga nje kakhulu ukuba nani babukeli sesifika nje emaphethelweni ohlelo sibonga isikhathi senu sibonga nokuthi nisethembe sibonga nokuthi sibe izithunywa zenu nina babukeli bethu ngicela ke ningakhohlwa njalo ukuthi maniqeda nje ukubuka nje basenibukile ongaka subscribe enze sure ukuthi uyangena lapha acofe ku like acofe ku subscribe aphinda ngene kuma comment ukuze sizwe ukuthi nithini mayikhala induku ikhale babukeli makumnandi futhi kukuhle nisincome ukuze siqhubeke njalo nokuhle sitholakala kuwo wonke ke ama channel ongawacabanga akhona kwezokuxhumana ko Instagram siyatholakala ko YouTube siyatholakala ko Facebook siyatholakala cela nenze sure ukuthi maningenile niya like niya comment niya subscribe okuhle kodwa siyabonga babukeli